Jesus. Are you playing? What type of plane is this? This is playing. Sabon. Sure. Kunjani? Hayi futhi ngiqalekile Kakhulu. Ngicela ukubuza mafethu. Ningihambele lapha nami iClask. Yini? iClask. Baba le ndoda ifuna iflask noma iCrust angiyezwa mina. Classic. Yebo. Hayi wena bafa yabo bafuna ukuya Crustin hayibo eClassic unyuka la ophumele eCrossed mase uyaqonda uyongena ngebridge la kubanjwa khona inkonzi yabo. Hayibo. Baba inkosi. Uzosho kanjani lapho namba yabo ukuthi sisake lunchini kodwa phela usungasinika lokho sinika kona phela ngoba sisisizile yabo. Hayibo. Noma usho nje Don't run! Murife, don't run! Hey! Murife, don't run! Madam Savile mazokheza. Kodwa mntakada Dotso yini le ngadlela yona. Yindaba ungizonda kangaka vele. Mina malume ngisho manje. Hayi fuck off man, fuck off. Hayi kunesicefe la manje. Abi hey fuck off. Oh, wazithuka ngapho. Hayi manje njalo nje. Ngami ngizofamba ngagezanga. Wetin be this? Jesus. Are you playing? What type of plane is this? This is playing. MAFISWANA Abraham, blessani mfazi. SP. Uyohlanyisa kati ngathi ubhema manje wena. Usufuna ukuphinda ubheme futhi. Mi sibulale mfowethu. Bulala to SP wena. So wena kade therapist manje psychiatrist. Awuzaba wena kuthiwa ukuhlanyiswa ikantini. Uyahlanya wena. All right SP, all right. Wena lento yakho ayisebenzi futhi. Izosebenza kanjani isemlomeni? SP yangizwa. No, sangitshela nama-jackets ama-contract. Hey. Wetin be this? Jesus.